Sekushiya abantu bemangele futhi ke bedabuke inhliziyo ukudlula emhlabeni komsakazi woKhozi FM uBK abakubo Mchunu uBK obekade ke esakaza uhlelo lwakwamgqibelo 9 to 12 usikiya ngengoma uBK ke udlule emhlabeni ngenele umuntu njengoba ke udlula kwakhe kunokugula ke okude kwaqala kanti ukugula kwakhe kuthinta phakathi stroke kuphinde futhi thinte nekhanda phakathi uBK ke kwabonakala inkundla zokuxhumana ke lapha ke enciphile emzimbeni ukwenza abantu abaningi beshiya ke bekhexile bezibuza ukuthi ngabe isimo sakhe sempilo sinjani no ebonakala ukugcina nje emphakathini ngesikhathi ke kubungazwa ke lapho usuku lokuzalwa kwenkosi uMnazaretha uNyazi ngesikhathi bekade ke engumphathi wohlelo lapho kanti ke abantu bebenethemba lokuthi uBK ngasabuye futhi emsakazweni ke emqemane kanti ukugula kwakhe vele kunesikhathi eside phambili kuyaphathwa ikhanda elingapheli emsakazweni uKhozi FM sizwe OSTV sithi ke uBK ke umphefumulo wakhe mawulale ke ngokuthula abantu bakamchunu abasakazi nakayike nabalebe bomsakazo uKhozi FM bathula ke betutuzekile.